Wena phakela umthakathi yekela ukunyela ukhuzani wena. Yeka nje ukudakela ukhuzani wena phakela umthakathi. Into yokuqala mawufuna ukuba nezwi la kwaguqa awuqala ucaca ukuthi umiphi ulandela bani. Ukhuzani ngeke ahambe ethatha ama-advice kuyo yonke imigodoyi le. Uyabona? Sikhona thina kwaguqa sihlakaniphe enough ukuthi singakwazi ukuletha ama-advice eqhaweni lethu. Zikhona izinsizwa omavava la kwaguqa, ziningi izinsizwa ezihloniphekile la kwaguqa eziwise ngendlela eyisimanga ukuthi zingakhipha ama-advice ziwanikeze ukhuzane. Hayi ophakela umthakathi esingabazi ukuthi bavumbukaphi, balandela bani. Imihlangano nje yabafana ehamba isihlanganela la ko TikTok. So wena phakela umthakathi yeka nje usijwayela kabi ukhuzani akuyena umngani wakho. Akuyena nje umngani wakho. Ngithanda kabi ukuhambe nikhamisa imlomo la nikhipha ama-advice anuka isihlama niwabhekise kukhuzani kodwa ningakaze niwabhekise kumthandeni. Nisijwayela amasimba phakela umthakathi. Kade uyasidakelwa. Hayi usuyanyaka ephakela umthakathi mfana uhlezi ubasabisa ungijwayela kabi. Uyanginyela nje kahle kahle. Ungashaya bani wena? Ucathi ngile ndlwabo lala ngayo uvuke ngayo mina. Ungashaya mina wena uyangidakela uyogcina ngako mfana ukushaya omaship intuthu lapho kwaNongoma. Ushaya omaship intuthu lapho kwaNongoma. Ungangijwayeli kabi mina. Angijwayeli nje kabi mina. Ya, ngalinge ngijwayele kabi. Toqala wena waqala wakhuluma ngamasimba lana lapha kuyilokhuzi kulomcimbi lokagay lapha eThekwini wahamba ukhuluma amasimba la wacela labafana bama YouTube TV ukuthi abakushuthe ngoba ufuna ukuphakama ngegama lami. Uyabona? Wakhuluma amasimba wodwa lapha. Manje uthi uzongishaya uyanginyela ungijwayela amasimba ngeke ungithinte. Angiyona indlwabu mina. Angiwesaba ukuya nokubuya sihlama. Angikwesabi nje ukuya nokubuya. Uyabona? Phakathi kwamabili uyisihlama nje phakela umthakathi. Kade futhi